Sonqamlama abafana bakamashaba Ngithi sonqamlama swethina sonqamlama swethina sonqamlama abafana bakamashaba Ngithi soshiya bekhala thina soshiya bekhala thina soshiya bekhala abafana bangaphesheya sithi haruwe Awuthina sikhathale noma bethene sithembele kubafana Awuthina sikhathale noma bethene sithembele kubafana asikhathale noma bethene sithembele kubafana Awuthina asikhathale noma bethene sithembele kubafana Ay, why bam. Ay, Estado Ay, sangkubolino, ay, bad, ay, yaksolve ingozi, ay, ngikuwa yithuka ngami ngibizele eceleni ingozi phela la Kusondeza. Ikhwezela ka sikwamukela sawubona. Ngiyafila mina. Yebo, mama. Siyafila nathi ngendlela ishaya kodwa siyale emadongo Pasota, uphumeke emadongeni. Angicala emadongeni ngoba ngikaphume Kunzima emadongeni. Ngiyavuma. usenkandla manje ukhuluma nohlanga ney'gwini Uzwini ngoma. silale emadongeni Ngiyakuzwa hlamba ney'gwili. ngiphile kahle yesami Ukhisimu samuhle. nami ney'fuza lezo Nazo. Hayi. Ushaka mnandi kanjalo emsakazweni yeKwiz FM eyishola akayithandile. Funda wengane yami. Ngitheni benikhuthaza nemfundo ngithi. Awufunde wemntanami. awufunda mntanami wena Funda mntanami usungakhohlwa imfundo ikusasa lakho usenzela wena awufunda mntanami wena Funda mntanami usungakhohlwa imfundo ikusasa lakho usenzela wena ikusasa lakho mntanami ikusasa lakho leli usenzela wena ikusasa lakho ngane yami ikusasa lakho leli usenzela wena mntanami wena Funda mntanami usungakhohlwa imfundo ikusasa lakho usenzela wena
lisebenzise mntanami lisebenzise mntanami leli thuba onalo wokose kusasa uzobhekana nobunzima bempilo lisebenzise ngane yami lisebenzise mntanami leli thuba onalo wokose kusasa uzobhekana nobunzima bempilo iwalile umntwana uhlatshwa ngamefa akusiwa mefa umtholofi walele umntwana wokuhlatshwa ngamehlo akusiwa amehlo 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 umtholofi walele umntwana walile walile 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 umntwana wokuhlatshwa ngamehlo akusiwa amehlo umtholofi walile umntwana wokuhlatshwa ngamehlo akusiwa amehlo umtholofi walile umntwana wokuhlatshwa ngamehlo akusiwa amehlo umtholofi walile umntwana walile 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 walile umntwana wokuhlatshwa ngamehlo akusiwa amehlo umtholofi walile umntwana wokuhlatshwa ngamehlo akusiwa amehlo umtholofi walile umntwana wokuhlatshwa ngamehlo akusiwa amehlo umtholofi walile umntwana walile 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 umntwana walile wokuhlatshwa ngamehlo akusiwa amehlo umtholofi bafana bethembe lihle simfisela inhlanhla kikho konke enikwenzayo angibazi mina abantu abacula kamnandi kanje uyazi amaphembeni ahlangene kabanzi kunale combination Methwa beniyiqembu lebhola ngabe ne Super Sport khona ngani sengizolalela ngisho nengoma oyithandile kulezi abadlala lezo kodwa singakafiki lapho siyafisa ngoba sithi umculo udayiswe abafisa ukunithola banithola kanjani nimenywa kanjani into efana nalezo ebalekile ngamele sale ngaphambi siphume ohlelweni yebo bafowethu sicela ke bafowethu kubalekile mfowethu njengoba ubhuti ebeka kanje abafisa ukuthi sibancedise emshadweni mhlawumbe ukukhona imicimbi abanayo emshado bengafonela inamba ethi 072 386 3176 noma ethi 079 079 0525 432 eyoqala 072 386 3176 esibili 079 0525 432 siyacela nje bafowethu nisike nizame bafowethu mhlambe nathi sokwazi ukuthi sitholathole yabo ukuthi sikwazi ukuthi simelane nendleko zegroup njengoba zikhona nje manje ngazama bafowethu uma kukhona imicimbi emihle sizonenzela ngoba siyazama nasonyaweni sizazama nje impela ukuthi umcimbi siwenze ube muhle bafowethu futhi uma ubusise yithi ke neva kube khona idivorce khona umshado impela sibamba ngci amaphimbo ethu nje kodwa hayi sibamba ngci impela khona idivorce hayi ke mlaleli kumele ukushela ingoma oyithandile kule collection yabo namhlanje ade besiphathelezo na kamnandi studio msakazo niyikhweza FM siyolala yibo uyithande kangaka oh isazi zabona zayilandela ngiyakuzwa kulungile siyabonga
ngiyakuzwa mfethu siyabonga bhuti